Ingane zabafana uma ziqeda umatric angifuni nithuke mase sisho lento. Mase qeda umatric sizoba nonyaka. Angazi noma ifunda zithi gap or what. But gap here. Gap here. Zonke ziya emasosheni zotraina njengamasosha. Kwenzelwani? Kwenzela ukuthi ingane zethu zingakhuli ziyotsotsi. Zingakhuli zingenanto ezikwazi ukuyenza ngokufunda. Ziyotrainwa zibe amasosha zifundiswe idiscipline nokuvikela izwe lethu. Mase iqedela onyaka bese ziye university. University seyivuthiwe sezazi ukuthi impilo injani. Eyithanda ukusala ziba amasosha noma zifundele ubuciko bobusosha. Akukho umuntu esizothi ezweni izwe lethu linothe kangaka ahlale nje agixane notshwala usuku bonke nemini yonke abe athathe nempesheni kagogo. No, izophela leyo. Uplo mfana bekhuluma la nangu ngimtshenile ngathi ayikho lento le ukuthi kuna youth league kodwa iphuza utshwala bayikwenza nje icala lakhe lo ngidila naye. Sifuna ukulakha leli lizwe sakhe abantu abakwazi ukususa inkampani phansi azakhela inkampani yakhe ngoba ufundile. Zizophela igebengu. Haya mashehola. Ayikho lento ukuthi kunabantu ababulala abantu. Kungenzeki lutho babulale nje kalula nje namhlanje. Bayabulala nje. Ngifuna ukuthi sizwe. Angifuni ukunithathela isinqumo kule. Ke ngizwe ukuthi isizwe sithini. Umuntu obulala omunye umuntu kufanele ukuthi enziwe njani. So ixoxa ngoba ngifuna isizwe sisho senze lento ezofunwa isizwe. Ngoba umuntu ubulala umuntu wazi kahle ukuthi uzophila impilo emnandi ondliwa uhulumeni ehlala endlini kahulumeni ejele konke nje kumnandi. Umuntu wenu wafa.